Sanibonani, namhlanje sizobheka inkondlo ebizwa ngokuthi Izimpisi. Iphuma encwadini ebizwa ngokuthi Inhlasi, ibhalwe nguBongani Mavuso, yethulwa nguLungile Palesa Zondi. Sizobheka isakhiwo sangaphandle, sibheke nesakhiwo sangaphakathi. Uma ubuka isithombe esilapha, uzobona ukuthi kukhona imvu, iskin sayo and simboze ihayina, simboze ihayina. Ihayina ngesizulu sibizwa ngokuthi izimpisi. So akeke sibheke ukuthi ikhuluma ngani before sichaze kabanzi. Ake siqale sibheke imigqa kanye nestanza. Le nkondlo inemigqa ewu-8 kuphela. Kusho ukuthi ngesiZulu iyisishiya galombili. Uma sibuka imigqa yale nkondlo sibona ukuthi imigqa yakhona ayilingani futhi inezimpawu zokuloba kuwo wonke umugqa. So by that we can say ukuthi isigqi sayo siyanensa ngoba imigqa ayilingani futhi ivalekile, nanokuthi kunophawu lokuloba ekugcineni kwemigqa, so that means ukuthi ivalekile. Ingamashumi ayisishiyagalombili, inesitanza esisodwa. Uma sibheka umugqa wokuqala nowesibili, sibona amagama afanayo ekuqaleni. La magama ngoba igama elilodwa eliphelele, we're going to call it uxhumana siqalo uma. Kuwona futhi umugqa 1 and umugqa 2. Amagama ethu aphakathi anemvumelwano maphakathi ukuku. So if you can see from the first line, kukhona igama elithi kukuhle, and from the second line kukubi. So we are going to call that imvumelwano maphakathi kuku. Right, still umugqa 1 and umugqa 2, amagama asegcineni, ama-syllables at the end are similar. Ziyangazi and umugqa wesibili azingazi. So lama syllables sizothi imvumelwano sigcino ngazi. Imvumelwano sigcino ngazi. Umugqa wesithathu nomugqa wesishiyagalombili sibona ofana nkamisa. Umugqa 3 sibona efana nkamisa I, and umugqa wesishiyagalombili, umugqa 8 sibona efana nkamisa U. Isakhiwo sangaphakathi. Right, I guess bheke the inside of the poem now and trying to understand what exactly the poet was trying to tell us. So izimpisi uhlobo oluthile lwezinja zasendle, which are called hyenas. So if you are asked in the exams ukuthi yini izimpisi, you are going to say uhlobo oluthile lwezinja. So it's part of a family with the dogs. And we find already from the title ukuthi ipoet yethu isebenzise isingathekiso, and because lezi zilwane zinezenzo ezifanayo nabantu abanamanga abenza sengathi bayakuthanda kuthi uma ungasalindele zikuhlasele. So as much as ebhekise kubantu at the back ukhuluma ngezimpisi, waziqhathanisa nabantu abenza izinto ezimbi. Okay, now let's try and analyze the poem yethu in English. Remember that Isizulu, you can never do a direct translation, so we will just translate it for the better understanding, koda there won't be a direct translation. So uline 1 uthi, when it's going well, they know me. When it isn't going well, they don't know me. Hyenas dressed in a sheep's skin. No, they really have hatred that have never been seen before. They show their white teeth whenever I pass by. As soon as I turn a corner, they criticize me. That's what you get from haters. They do not want to see another person have something. Now let's look at ipoem yethu ngesiZulu line by line. Izimpisi. As I had explained, ukuthi izimpisi are hyenas. Umugqa 1. Uma kukuhle ziyangazi. So Imbongi is saying
when things are going well, when I'm happy, when I have lots of money, they know me, they recognize me. Uma kukubi azingazi. So as soon as things turn upside down, when things are not going well for me, when I have problems, they just pretend as if they don't know me. Izimpisi ezigqoke isikhumba semvu. So uthi these hyenas come to you as a sheep. They're pretending to be good people, they're pretending to be nice people. Little do we know ukuthi underneath they have other ulterior motives. Chazi nonya olungakaze lubonwe, right? So imbongi yethu lena is very upset about this ukuthi such audacity to be coming to you and pretending to be nice, kodwa bona they have other ama intentions. Elimhlophe liziliveza lapho ngeqhamuka. So whenever I go to them, whenever I see them, whenever I bump into them, they have this big white smile on their faces. Kuyothi lapho ngisithela ngizingibeka amabala, but as soon as I turn a corner, they start talking bad things about me. Zinjalo ke izimfamona. So the poet is confirming ukuthi yes, that's what you get from people who have hatred, from people who have bad intentions about you. Azifuni ukubona omunye umuntu enotho. They do not want to see another person with something, with the gain. So uhlobo lwenkondlo singasho sithi i-lyric ngoba imbongi iveza imizwa yayo. Kodwa singasho ukuthi ishaya ncamashi kwi-satire because imbongi iyagxeka la, it criticizes people abanomona, so singasho sithi i-satire. Sithola isifenqo esisodwa kule nkondlo esibhalwe ngamagama amaningi ahlukene. Because the poet is talking about a person, izinto eziningi that he refers to ama characteristics of a human. So ziyangazi, they know me. Azingazi, they don't know me. Ezigqoke, so we know ukuthi ihyena does not wear clothes, but uma also usuzothi ezigqoke, now you're comparing it to a human being, and so that is isenzamuntu. Zinonya, hatred in them. Ziliveza, so elimhlophe ziliveza, so they show their teeth. Zingibeke is when you are talking badly about someone. Zingibeke amabala, criticizing. Izimfamona, haters, azifuni, they don't want. So all these words that are highlighted, they show ukuthi isenzamuntu. So isifenqo esisithola kakhulu kule nkondlo isenzamuntu. Izinzwa esizibonayo lapha sizibona kumugqa 5 ezithi elimhlophe ziliveza. So when you are reading this poem, you need to imagine people smiling, and lokho sikhuluma ngani inzwa yokubona, so you are actually seeing labo bantu besmile. And then zingibeke amabala kumugqa 6, so ukhuluma ngokuthi they actually to be direct uthi as soon as I turn around as soon as I turn the corner, zingibeka amabala, they criticize me. But the way that the poet has described this, kuba sengathi they're actually touching the people who are hating him, are actually touching him with those critics. So uthi zingibeke amabala, and leyo inzwa yokuthinta. Indikimba yalenkondlo umona, ikhuluma ngabantu abangafiseli abanye ukuhle. So umoya wenkondlo, whenever you get a question about umoya, just think of the poet's feelings, ukuthi how is he feeling ngesikhathi ebhala lenkondlo. So umoya walenkondlo umoya wosizi, ngoba imbongi ayijabule ngendlela laba abantu abanomona abenza ngakhona. For you to understand
lenkondlo, you have to read, you have to analyze it, and you have to actually understand ukuthi, oh, okay, so the poet isn't really talking about hyenas, it's talking about human beings. So because of that, that makes lenkondlo yethu ibe nomqondo ocashile. So it has an indirect meaning. I-message yakhona it's hidden. You have to understand i-poetry yakho qala before you can understand ukuthi ukhuluma ngomuntu. And you only see ukuthi ukhuluma ngomuntu kwi-last line uma sethi azifuni ukubona omunye umuntu enotho. That's when you realize, oh, okay, so lenkondlo ikhuluma ngomuntu, ikhuluma about people. So umyalezo walenkondlo or isifundo osithola kulenkondlo, it could be ukuthi imbongi esixwayisa, or imbongi is warning us against people who do not like us and pretend to. So imbongi ithi asibheke abantu ehleka nabo ngoba ngenzeka ukuthi banomona abasifisela kuhle. And that's it on inkondlo ebizwa ngokuthi Izimpisi.